don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenza to TV. It's the Porto Premiership. Kaizer Chiefs 0, Orlando Pirates 3. I'm joined by Highway. Okay, Sibo, ngine message for wena. Yeah. Ngikutshelile before seconding. Bathi ngine message for wena. Yeah. Sibo, abalandeli bayakhala. Yeah. Bathi wena unika abantu aba1 ithuba la. Yeah. So ama fans wethu awethu. Yeah. As ama fan. Yeah. So musa ukunika abantu aba1 ithuba la. Khona buti. Akusho mina, kusho ama fan. Ngiyaxolisa buti. Ngiyaxolisa. Okay. Okay, Tibo. And number two. Bafowethu, mawunika abantu ithuba la. Yeah. Abantu mawukhuluma, ungakhulumi 2 hours. Yes. Kabu uhambe unika abantu ithuba. Waniya khosi Sundowns. Khuluma short term uhambe. Yeah. Ama fans wethu awethu sonke. Yes. Okay, angibule gaming sekuyahamba ke. Yeah. Chiefs. Then ngiyabonga uLisa Stadium. Abaniya lishayile fair and square. Siyabonga abaniya. Chiefs over manje kule game. All the way from Cape Town for the nonsense. Yes. All the way from Cape Town. So, ayinde ngisho. Namanje Sayibela kanjani itonene nale pain. Mabaniya. Mama lose the league. Then phela nithola. Na lose the league le. Neza nithola game. But le ngiyabonga isupport Steve. Uma rubber start.